Chomi, ngithembe. Yabona abantu abafana njengo-Asmoderi, hayi. Angazi kanjani kodwa bona they never wrong. Chomi, never. Asmoderi mungkin improfitable. Uri doctor. Chomi, mina into engizama ukuyisho abantu abadala. Angazi kanjani kodwa bayazibona lezi zinto. Oya bengifuna ukukutshela ne. Yo, one day one of the helpers bebami 10 more. U-Asmoderi ushaya nge-prediction. Bekazi igender of ingane. So Chomi, into engizama ukuyisho. Ngicela ukuthi siye kudokotela. No. Muhle. Ha ke batla go bua ka tlhakatlhakano yotlhe because ga ke pregnant. Chomi. Ha go kgonagale gore ke ne pregnant. No butle. Ke santse ke na le future e bright. Career ya ka yone. Chomi, ke santse ke batla go boela sekolong. Ke batla go travel, ke batla go fall in love. Wa tlhaloganya? Ka tlhaloganya Chomi. Mina ngikufe if uyacheka. Phela mina ngifuna ukuthi ube nesiqiniseko. Gore wena ha ntshebile no butle. O bona material o single mother. Into engizama ukuyisho ngiyazi ukuthi uFistos is many things kodwa angeke akushiye. That is the problem. No butle. Ke mone bothata bo. O nagana gore nna nka phakela Fistos. Ngicela ukuthi uyehlise umoya. So uFistos angithi uleli naye. Right? Mana zangu ulala nomunye umuntu. Chomi. Of course not. Okay. Nisebenzisile protection. Nandi. Bolava ni right. Ay bakesa ba. Ay bakesa bantu bakesa umfisto maduka ni owele. Yo sikathulo ngeke. Ntwana ithini? Kala ngesicathulo. Bheka tana bheka. Badlala uMichael, dala Jackson. Oh, la wena thriller. It's thriller. Life is too short ntwana yami. Absolutely. Life is too short ntwana yami. Ngisingile ngiredi ukumingila. Uyabona nje. Are you ready to place an order? Hello sweet. Hi. Oh lovey. Wow. Okay. Ngicela inamba yakho. Save well done. Ulisela ubafazi. Unesimo la uvela phaphe. Babo. Ngicela nje usipha ama farmhouse awu2. Yena lakhe iqanda kube yiSunnyside mina lami livutho nje empela. Ngabonga kakhulu. That will be all? Alright. So. Hey!